Matthew 15 verse 1. NgokukaMateyu weshumi nanhlanu khona abaFarisi nababhali bafika kuJesu bevela eJerusalema. Bathi, yini ukuba abafundi bakho beqe isiko labadala na, ngokuba abahlambi izandla zabo nxa bedla isinkwa? Kepha waphendula wathi kubo, nani yini ukuba neqe umyalo kaNkulunkulu ngenxa yesiko lenu na? Ngokuba uNkulunkulu wathi, yazisa uyihlo nonyoko, nokuthi othuka uyise noma unina makafe nokufa. Kepha nina nithi oshoyo kuyise noma kunina ukuthi kungumnikelo lokho ungabe usizwe yimi ngakho, akayikwazi uyise noma unina, kanjalo nilenze laba yizwe izwi likaNkulunkulu ngesiko lenu. Bazenzisi, waprofetha kahle ngani u-Isaya ethi, lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kodwa bengikhonza ngeze, befundisa izifundo eziyimiyalo yabantu. Wayesebabiza abantu wathi kubo, yizwani niqonde, akusikho okungena emlonyeni okungcolisa umuntu, kepha okuphuma emlonyeni lokhu kungcolisa umuntu. Khona kwasondela abafundi bakhe bathi kuye, uyazi ukuthi abaFarisi bathe bezwa lelo zwi bakhubeka na? Kepha waphendula wathi, yileso naleso sithombe esingatshalwanga ngubaba wasezulwini siyakusishulwa. Bayekeni bangabaholi abayizimpumputhe. Kepha nxa impumputhe ihola impumputhe, ziyakuyela emgodini zombili. UPetru waphendula wathi kuye, sichasisele lo mfanekiso. Wayesethi, kanti nani nisangabangoqondiyayo na? Anikaqondi yini ukuthi konke okungena emlonyeni kuya esiswini kuze kulahlwe ngaphandle? Kepha okuphuma emlonyeni kuvela enhliziyweni, lokho-ke kuyamngcolisa umuntu, ngokuba enhliziyweni kuvela izizindlo ezimbi, ukubulala, ukuphinga, ubufebe, ukweba, ukufakaza amanga, ukuhlambalaza. Yilento izinto ezingcolisa umuntu, kodwa ukudla ngezandla ezingahlanjiwe akumngcolisi umuntu. UJesu ephuma elapho wamuka waya emaphandleni ase-Thire naseSidoni. Bheka, kwavela emikhawulweni yakhona owesifazane waseKhenani wakhala wathi, ngihawukele Nkosi, ndodana kaDavide, indodakazi yami ikhwelwe kabi yidimoni. Kepha abamphendulanga ngezwi. Base besondela kuye abafundi bakhe bamncenga bathi, mmukise, ngokuba uyakhala emva kwethu. Kodwa waphendula wathi, angithunyelwanga kwabanye, kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwa-Israyeli. Kepha wayeseya wakhuleka wathi, Nkosi, ngisize. Waphendula wathi, akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjeni. Yena wathi, yebo Nkosi, kepha nezinjana zidla imvuthuluka ewa etafuleni labaninizo. Khona uJesu waphendula wathi kuye, mame, kukhulu ukukholwa kwakho. Makube kuwe njengokuthanda kwakho. Indodakazi yakho yasinda kusukela kuleso sikhathi. Wasuka lapho uJesu wafika ngaselwandle lwaseGalile, wenyukela entabeni wahlala phansi khona. Kwase kusondela kuye izixuku eziningi, zinezinyonga, nezimpumputhe, nezimungulu, nezilimi, nabanye abaningi, zababeka ngasezinyaweni zakhe. Waphulukisa baze bamangala abantu, babona izimungulu zikhuluma, izilima zisindile, izinyonga zihamba, izimpumputhe zibona. Bamdumisa uNkulunkulu ka-Israyeli. UJesu wayesebabiza abafundi bakhe wathi, ngiyasihawukela isixuku, ngokuba sekuyizinsuku ezintathu sihlezi kimi singenanto yokudla. Angithandi ukubamukisa belambile, funa mhlawumbe
baphele amandla endleleni. Bathi kuye, "Bafundi, singazitholaphi ehlane izinkwa ezingaka zokuba kusuthe izixuku esingaka na?" Wathi kubo, "UJesu nezizinkwa ezingaki na?" Bathi, "Eziyisikhombisa, nezinhlanzana eziyingcosana." Wayala izixuku ukuba zihlale phansi, wazithatha izinkwa eziyisikhombisa nezinhlanzi, wabonga, wazihlephula, wanika abafundi. Abafundi baphakela izixuku, badla bonke, basutha. Babutha imvuthuluka eseleyo, amaqoma ayisikhombisa agcwele, kepha abadlayo babe yizinkulungwane ezine zamadodana, ngaphandle kwabesifazane nabantwana. Esezimukisile izixuku, wangena emkhunjini wafika emikhawulweni yaseMagadani.